Gena. Sanibona ngisamula ngidansa kwethu. Sure mfethu. Ngiyafika. Hayi. Nami ngiyafika ngidansa nami ngiyafika. Singakusenzi. Hayi, yimina mfethu, mina mfethu. Yeah, hayi mina mfethu. Awu, uPoison P mfethu. Awu, Poison P. Awu mfethu. Manje? Awu mfethu. Nawe wazi mfethu. No, sikwazi. Manje ilo mthetho wakhe before ever yena. Angazi. Lo mthetho wakhe before ever yena bafethu ya 200k ku Spotify. Ndoda, asikwazi. Nale ngoma ukuma ngayo asiyazi. Hayi, 100k. Choma nami imali kanje. Ilo mthetho zokhipha uhlale lapha. Anyazi. Hayi man, ngizona le ngoma le ethi uhlale nami. Leyo uhlale nami ndoda. La. Ukancane, bafethu yimi uPoison P, bafethu inyosi yothanda. Imilo uculele ngoma bra yami. Except kanti wena. Hawu mfethu, awusho ngani sonke lesikhathi mfethu stress mfethu awusho ngani ukuthi wena bra. Hayi, ngizokuyenza lento yakho mfethu. Phela bakunguwe loyo mfethu awuyidingi introduction. Sayazi inyosi thina mfethu. Inyosi yothanda. Ayushayile lapha kabi. Awushayile lapha kabi. Shayile. Phasi khona bhuti. Asibonga. Phakama Zulu. Ayi mnandi yakho bhuti, mnandi phela. Wena. Mfethu awukhona mfethu. Bese ngizorecorda lapha nje. Oh, izaka uyiphethe. Mawuphethe imali mfethu, masam mfethu. The studio is all yours. Nenkabi yami la nayo iqeda kurecord. Yeah. Manje imali engayakho mfethu, ikhona abantu italent elikhona bhuti. Imali ayikho, italent elikhona bhuti wami. Urecord ungena mali. Ndoda, mawufuna ukurecord ungena mali, thatha ifoni yakho urecord khona. Baba lezi zinto ziyathengwa ndoda. Chankura baba. Hayi ke, mfowethu. Nawu.